Siyanibingelela kuphi nakuphi lapho enisibukela khona. Igama uNontobeko Mbathanazo, umthiyo uSontshikazi othe ngeenkobafazana bethiye ngamahlahla, owathathwa le phesheya kweNciba ethathwa womkhwemto odabane ogqangqolo omahlamba ngobiso sikaDomeka. Ngithi kunina molweni, singena kulona ke uhlelo olumnandi kakhulu la sithi khona ubuhle besintu nemvumo. Angihambi ke ngedwa, ihamba nayo uMapholoba. Sikubingelele mbukeli wobuhle besintu nemvumo kuzo zonke indawo lapho nibukela khona. Igama ngumlamulo wangcomo umfana wale kaSwayimani wafuze fule mashiya mahlathi azoshoma lisambula nkombo kuvela ilanga. Sesikhona ke siwubuhle besintu nemvumo. Sithini namuhla nazo? Namhlanje umuntu mhlawumbe kungenzeka kube Mapholoba uyaqala ukusibuka namhlanje, kuwukuthi njena akakaze alibone uhlelo lobuhle besintu nemvumo. Mhlawumbe sike simthathe kancane njena umbukeli omusha sha, simbekele ukuthi yini nani angase ayithole lapho ohlelweni. Kusobala ke mbukeli wobuhle besintu nemvumo ukuthi la njengoba ubona sekukhona ubuhle besintu, ilapho uzokwazi ukuthola khona imicimbi yesintu, uphinde futhi ukwazi ukuthi uyitholele umculo wemvumo lapho uzobe siwudidiyela khona. Njengoba sesikhona namhlanje futhi sizosaphinde futhi sizoyipheka ngomhluzi wenye lapho sizobe siyikhipha siyifaka imvumo. Okusho kona ukuthi umuntu laphayana nje ohleli ekhaya noma usibukela kuphi, ngathiwa uphethe khona iselfoni yakhe, uyasibuka usilalele, uyakwazi ukuthi mengena njena lapha ephejini athole imicimbi yesintu, aphinde athole nomculo omnandi wemvumo. Uyazi-ke ke asivele singene phakathi nje, ingoma yokuqala esibaphathela yona namhlanje ithini? Usushilo nazo, ingoma yokuqala nje esikungenela ngayo nje mbukeli ubuhle besintu, uphuma eceleni njengodosaka insizwa yale uGatsheni emaSwazini, lapho ezosho khona ithini sasingekho empini yamaNdiya namaZulu. Sasingekho thina ngengamaNdiya namaZulu, sizwa bexoxo sasingekho thina. Yippee! Amabhungu iyadlula. Iyadlula Iyadlula. Nawe. Ngempela uyazi wazondakhaya akho bayozobane nami ngiyakho. Ixolele mngani wami. Phakathi kwamina nami ngiyakho. Ixolele mngani wami. Uyokwenzeka phakathi kwamina ngezembema yenamabhungu iyadlula. Yibeka isusu yadula. Iyadlula. Washo kamnandi-ke lapho uphuma eceleni njengoJosaka insizwa yale emaSwazini lapho ethi nxese mngani wami impi yamaBhunu namaZulu sasingekho njengamanje siyakuphi-ke naso? Awu njengamanje ke siyagijima ke siya laphayana eNdwedwe siyobona khona ke abafana bempofana bezobe sitshela kamnandi ke besho kamnandi laphana bethini ke okwasiphatha kabi awuyithokozele. Wasiphatha kabi, wasiphatha kabuhlungu thina abafana bempofana. Uma sizwa ukuthi sebehamba bekhuluma ngathi emajoyintini la bephuza khona, bethi sishuza umagodojana thina. Wasiphatha kabi, wasiphatha kabuhlungu thina abafana bempofana. Uma sizwa ukuthi sebehamba bekhuluma ngathi emajoyintini la bephuza khona, bethi sishuza umagodojana thina. Babamukela kanjani abakhombi umfana wemvume bekoyile awuboni ngani ukuthi unondindwa lonomzelewe babamukela kanjani abakhombi umfana wemvume bekoyile awuboni ngani ukuthi unondindwa lonomzelewe. Kodwa nobengakhokheli into enjena. Kulala madoda ekhweni lakhe uyakhokha. Owasiphatha kabi, owasiphatha kabuhlungu thina abafana bempofana. Uma sizwa ukuthi sebehamba bekhuluma ngathi emajoyintini la bephuza khona, bethi sishuza umagodojana thina. Owasiphatha kabi, owasiphatha kabuhlungu thina abafana bempofana. Uma sizwa ukuthi sebehamba bekhuluma ngathi emajoyintini la bephuza khona, bethi sishuza umagodojana thina. Umlokazi wami onesale babamukela kanjani abakhombi umfana wemvume bekoyile awuboni ngani ukuthi unondindwa lonomzele wena. Umlokazi wami onesale babamukela kanjani abakhombi umfana wemvume bekoyile awuboni ngani ukuthi unondindwa lonomzele wena. Kodwa nobengakhokheli into enjena. Kulala madoda ekhweni lakhe uyakhokha ngalana bayangena lobangala. Kodwa nobengakhokheli into enjena. Kulala madoda ekhweni lakhe uyakhokha ngalana bayangena lobangala. Uzaze ungebe ntombini sasibange kanzima ngezandaba wagijima lombheme sasibange naye wayayomhlebe mantombazane sangwami ntombafana bemfundo. Uzaze ungebe ntombini. Sasibange kanzima ngezandaba, wagijima lombheme sasibange naye. Waya komhlebe mantombazane, sangwa intonga fana bemvuma. Sasazi ukuthi simame siyahle, kodwa manje akusenjalo. Amadoda ayahle, akhulumela futhi amagama. Kudala sasazi ukuthi simame siyahle, kodwa manje akusenjalo. Amadoda ayahle, akhulumela futhi amagama. Ngikhala ngesenze ngasenziwa ngodade wawo, engitshela ukuthi ngcono ngivele ngikhohlwe, ngoba intombi yakubo ngeke iyithande mina. Ngikhala ngesenze ngasenziwa ngodade wawo, engitshela ukuthi ngcono ngivele ngikhohlwe, ngoba intombi yakubo ngeke iyithande mina. Unina wayo ubesezwile ukuthi le ntombi izothanda mina, washaya phansi ngonyawo wathi mntanami ngeke ukwenze lokho. Unina wayo ubesezwile ukuthi le ntombi izothanda mina, washaya phansi ngonyawo wathi mntanami ngeke ukwenze lokho. Abamakhelwane abelandele kanzima, beshela ngethemba bengatheli izintwaba, bethi ngoba iyayibambezela mayithanda mina. Abamakhelwane abelandele kanzima, beshela ngethemba bengatheli izintwaba, bethi ngoba iyayibambezela mayithanda mina. Ishele ngolo, simangele wangwa ushele ngolo. Ishele ngolo, ishele ngolo, simangele wangwa ushele ngolo. Wangenza mntanomuntu ngokungishiya nje, ngisele ngingeni kodwa wangenza mntanomuntu ngokungishiya nje, ngisele ngingeni kodwa wakhathaza umoya wami ngokungishiya nje, ngisele ngingeni kodwa wakhathaza umoya wami ngokungishiya nje, ngisele ngingeni kodwa. Uyizwile-ke laphayana wembukeleke ingoma emnandi kakhulu eshaywa yibona abafana balaphayana eNdwedwe, abafana bembofana abasho kamnandi Mapholoba bethini-ke ukwasiphatha kabi. Asigijimeke elandelayo Mapholoba. Kunjalo, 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 kunjalo Shandukazi. Njengamanje-ke siyahamba manje siya le eMaritzburg lapho siyothatha khona iy'nsizwa zase-Gibson Gate, lapho siyothatha khona uMagojela ney'ngqungqulu. Lapho ezohloka kamnandi khona ethi wembizi wethu ungajahi. Naziya. Awuyithokozele ingoma. Noma bephela betha. Wembizi wethu ungajahi noma bethi awulutho, usho kanjalo-ke uMagojela, insizwa yaseGibson Gate. Shandukazi, njengamanje sibaleka sibheke kuphi? Hawu Mapholoba, siyagijima njengamanje siyobheka laphayana abafana be-number 2. Besho kahle-ke bethini-ke abaqhathi bezwe amantombazane. Masingakhuluma amanga mafungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Thina sakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Thina singakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Thina sakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Wena weshele kanjani? Ayishela ngempela le ntombazane iyathi ngithi bafana bokuthula yanika ngempela ingalikhanda ngikothi nginga angifundise kuze nodadewenu. Wena weshele kanjani? Ayishela ngempela le ntombazane iyathi ngithi bafana bokuthula yanika ngempela ingalikhanda ngikothi nginga angifundise kuze nodadewenu. Thina singakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha ngithi abaqathi bezwa amantombazane. Thina siyakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Masingakhuluma amangwe mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Thina siyakhuluma amanga mabungane sisho nengapha nangapha abaqathi bezwa amantombazane. Wena weshele kanjani? Ayishela ngempela le ntombazane iyathi ngithi bafana bokuthula yanika ngempela igalikala ngikothi nginga angifundise kuze nodadewenu. Wena weshele kanjani? Ayishela ngempela le ntombazane iyathi ngithi bafana bokuthula yanika ngempela igalikala ngikothi nginga angifundise kuze nodadewenu. Sithemba ukuthi uyithakaselile-ke mbukeli-ke ingoma emnandi kakhulu esho abafana laphayana ababizwa ngokuthi abafana be-number 2. Kodwa-ke Mapholoba ngiyizwa kahle le abayishoyo uma ngabe bethi abaqhathi bezwe amantombazane. Hhayi ngeke Mapholoba ngivuma. Noma kunjalo nazo, kodwa ekugcineni iqiniso funa lalaze ukuthi uma ngempela ikhona inhlese yokuthi abantu besifazane bayaqhatha, fanele phela Hayi siqhatha siqhatha sonke mbhemu, siqhatha sonke, kodwa kulungile-ke asigijimele siye kwelandelayo. Hayi-ke ngiyakuzwa Shandukazi, njengamanje-ke siyagijima manje siphikelele le eMaswazini la sibuyela khona futhi lapho siyolanda khona u-Two Face, insizwa yakanxele la izosho khona uthini ezombangazwe angizingeni. Awuyithokozele mbukeli ingoma. Bakithi angingeni kwezombangazwe, angingeni mina kwezepolitiki. Webakithi angingeni, bakithi angingeni. Bakithi angingeni, angingeni kwezombangazwe. Bakithi angingeni. Bakithi angingeni, angingeni kwezombangazwe. Bakithi angingeni. Bakithi angingeni, angingeni kwezombangazwe. Kwezingejikayo. Bakithi angingeni. Bakithi angingeni. Angeni kwezombanga. Bakithi angingeni. Bakithi angeni, angeni kwezombanga. Bakithi angingeni. Bakithi angeni, angeni kwezombanga. Music jika. Ngesenzo sabantu. Ngesenzo sabantu abambishoyo. Beluthwa ngabamhlophe. Ngesenzo sabantu. Ngesenzo sabantu abambishoyo. Beluthwa ngabamhlophe. Babeshobo. Babeshobo ngilaba abambishoyo. Suma. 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 Ushabana. Ushabana abambishoyo. Beluthwa ngabamhlophe. Babeshobo. Babeshobo ngilaba abambishoyo. Suma. Suma. Ushabana. Ushabana abambishoyo. Beluthwa ngabamhlophe. Bawethu ngcono. Babethunthulu Ramaphosa. Owayefuthi elamabhizinisi. Futhi neplaza ephalaphala. Uvuya ama-akho. Ehlukene mbono. Yehlukene imbono. Kuludaba lukaNxamalala. Benu Ramaphosa. Yehlukene imbono. Kuludaba lukaNxamalala. Benu Ramaphosa. Bathabane. Bathabane uNxamalala. Ukuqobana amandla bena nomndeni wakwakhulu. Gashabane. Abanye babuya nalumbo kaMsholo. Gashabane. Abanye babuya nalumbo kaMsholo. Bethi yebo be. Yebo ke. Wayelihle mani uNxamalala, kodwa kakhesi wayibeke eceleni. Buka namhlanje Uhulumeni. uhulumeni kaRamaphosa. Buka namhlanje Uhulumeni. uhulumeni kaRamaphosa. Singaneze. Izethu zithathe ngamakhandlela, Nalezo. zithathe shumetrix. Sekuyiwe impela. Sekuyiwe impela amagama kaNodumehle. Awasho. Awasho bafowabo uthingana belumhlanga mhlazane bensoku. Sekuyiwe impela kaNodumehle. Awasho bafowabo uthingana belumhlanga mhlazane bensoku. Ngeke nilibuse. Babone beza. Babone beza. Babone beza. Babone beza. Babone beza. Babone beza. Isizwe sakhe wathi Wathi hlabalana. Ikhona ezovela uzoyifa umkhona, ikhona ezovela Hlabalo. ikhona ezovela uzoyifa umkhona, ikhona ezovela. Abaye beqale nabenu. Abaye beqale tena. Namhlanje sabenza ikhona ezovela uzoyifa umkhona, ikhona ezovela. Anoyibheki indoda emnyama. Ukhona oshaya. Ukhona oshaya. Abayamba. Bayamba. Washo kamnandi-ke mbukeli wobuhle besintu u-Two Face insizwa yaseKanxele eMaswazini lapho ichaza khona ukuthi ezombangazwe kayizingeni. Sesigoqa Shandukazi, sithini-ke manje? Sesivala njena, siyakhumbuza-ke mbukeli wethu ukuthi-ke ke sikhona kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana, ungakwazi ukuthini-ke usilandele. Siyaqinisekisa-ke njena ukuthi-ke sizolokhu sikulethela njena okumnandi okuphethwe yilona-ke ipage esilibiza ngokuthi Ubuhle Besintu Nemvumo. Sesiyavala-ke njengamanje-ke Mapholo, sesiyahamba mthwathi sebhokweni. Kunjalo. Sithi-ke njengamanje-ke asihambe-ke, sihambe nazo iy'nsizwa laphayana ezibizwa ngokuthi ezaseMangwaneni. Bazobe bekhala abafana laphayana bathi-ke ke ngigulelwa u-Aphiwe, iy'nsizwa zakaGezibuso-ke lezi ngakithi. Sithi-ke njena-ke awusale kahle, sizokubona ngesikhathi esizayo. Ngigulelo aphiwe. Ngigulelo aphiwe. Ubone? Ubone? Ngigulelo aphiwe. Namhlanje nginezo bezabeli. Isimanga. Khuluma bangase. Ngikhulelo aphiwe namhlanje. Nginezo bezabeli. Isimanga. Khuluma bangase. Uba umncane unoka unathintwa uhlala livaliwe kanti nobaba omncane unoka ungathintwa uhlala livaliwe bempulelo aphiwe namhlanje mina nginesigqoko esisele isimanga leso ngigulelo aphiwe mina ngigulelwa ingane yami namhlanje mina nginesibopho esingapheli isimanga leso ngikhuluma bangasekho kodwa nobaba uzonqoka ungathintwa uhlala mfaniwe kanti nobaba omncane ungathintwa uhlala mfaniwe ubaba wathi mayehambe emhlabeni washiya indoda hayi umuntu wesilisa ubaba wathi mayehambe emhlabeni washiya indoda hayi umuntu wesilisa awuthathisa phila awuthathisa phila yawe mfuka baba usabalale nomhla awuthathisa phila awuthathisa phila yawe mfuka baba usabalale nomhla awuthathisa phila nje awuthathisa phila yawe mfuka baba usabalale nomhla awuthathisa awuthathisa phila yawe mfuka baba usabalale nomhla awuthathisa phila nje awuthathisa phila yawe mfuka baba usabalale nomhla Phula masophula Phula sangoma ushayela Phula masophula Phula sangoma ushayela Ukhona lo mkhuba Khona umkhuba khona Yabeka Ukhona umkhuba Khona umkhuba khona Yabeka Awuthathi sakhe Awuthathi sakhe Yawe mfoka baba Usabalale nomhla Phula masophula Phula.